Sitshala imbewu la. Ora nginamanga mfundisi woza la. Woza la. Oh nawe mfundisi woza nawe. Woza. Nginamanga uthe bakufakele ini econtainereni ufuna ukuzwa ini? Uthe bafake ini lapho la nihlala khona. Speaker native. Ngoba nifuna ukwenzani? Lalela wena. Ufuna ukuzwa izwi. Bacelile bathi sicela nifake iTV ngale nespeaker sifuna ukuzwa inshunyayelo. Young as they are. Young as they are. Uzoyifaka nemfundisi. It's amen. Amen. It in the name of Jesus. The name of Jesus. It all my lions come. The all my lions come. It come. The come. It come. Babize. It come. The come. Biza. The come. Biza. The come. The come. Biza. The come. Kakhulu. The come. Biza. The come. Biza. The come. Biza. The come. Biza. The come. Sleep. Bachele bavu. Stand up. Bachele ukuthi ufuna bayizeni. Bachele ukuthi bafuna bayizeni. Sleep. Sleep. Uqotshiwe wena. He's anointed. Young as he is, uNkulunkulu uzomsebenzisa this boy. He's chosen. Kethiwe. Okay. Yeah, it's fine. Set them free here. Set them free. Stand up. Yeah. Yeah, give them all of them. Where's Anna? What about Alana? General, come general, what's that? Put a mic on her mouth. Let pras verdiende klaster de Surya parte sata. I door de geile gardos member gadoeze. Le credindo sperde vetre catoria mandra cospergidia. Young, but the Holy Spirit can listen to them. Umoya ongcwele yakwazi ukumlalela. Young, baptized in the gift of tongues. Amncane abhabhadiswe ngeyiphiwo zezilimi. Young as she is. Amncane nje. Do as your father does. Uzisho ubaba kenza. Demonstrate.
Now sleep. Thank you. Bless you. Bless you, General. Bless you. Ufuna ukwenzani? Yenza noma yini ufuna uyenza. Yenza noma yini. Ah, uyachema. Okay. Bring this one. When? Come. Yenza noma yini oyifundile. Yenza noma yini oyifundile. Uyasaba? Awuna boldness. Uyasaba? Why usaba? What's up? You see, she's crying. Why is she crying? She knows I can do it, but you know, Val. Do it. Don't worry. Don't worry. Do it. Wakal, Jesus loves you. Wakal. If I say will say the anointing of God to the next generation, uzothola umuntu afa noqobo mara uqobo lingadluleli to the next generation. You get it, ne? What God gives you, pass it on to others. Lokhu uNkulunkulu akunikeze kona. Khomba ukuthi kudlulisele akusinto kwabanye. yomuntu, akusinto yomthako, kumele ikhona ukudlulela kwabanye abantu. Into engadluleli kwabanye abantu ithakiwe. Yeah. So it must be able to operate to Fanele others. isebenze nabanye. The anointing of God many flow uyengcele kwabanye. Omunye pha iye komunye. Noma ungekho wena mfundisi, people must be able to do things ungekho wena. Fanele abantu bakwazi ukwenza izinto noma wena ungekho. They must cast out devils. They must Noma heal the baxoshe sick. They must uSathane. prophesy. They must preach. Ungekho. Ashumayele Khomba ukuthi wena. umoya kaNkulunkulu akusumoya wakho. You get it, ne? Amen. Bless you, daughter. So novalo. Manikazi. Tell a few. I love these kids. Ujesu bekabathanda kakhulu abantwana. That's why wathi ozoba mkhulu phakathi kwena akafane nalabantwana. Uthini? Fana nalomntwana. Afana nomntwana. Ngoba umntwana uyafundiseka, umntwana uyamamela. Omdala ugcwele imibuzo angakhona ukuyiphendula naye. God's power can operate through anyone as long as the vessel is willing to yield itself. Lapho nje umuntu alindele ukuthi yena azendlale. As a vessel of God. Njengesitsha sikaNkulunkulu. God can pour the oil in you uNkulunkulu angathela amafutha phezu kwakho. and He can use you. Futhi angakusebenzisa. And never seek to be ordinary. Futhi ungafisi ke ukuthi ujwayeleke. Usaba ukuthi uNkulunkulu ayenza izinto ezingajwayelekanga ngawo ngoba usaba abantu. Yeah. If you know it's the Holy Spirit, ungasabi umuntu. Uma nje Let wazi ukuthi God umoya perform as the way He wants. ayenza uNkulunkulu njoba wayenjalo. Awuzithumanga wena. If God wants to perform scary things here, let Him do it. It's Uma not ufuna you, ukwenza it's izinto God. ezithusayo makazenze uNkulunkulu. Acts chapter 2, umoya engcwele wehlela phezu kwabo. Zenze Beba isibili. lithi bebamile bathandaza. Balinde ini? Umoya engcwele. But abantu bebangazibuza ukuthi bobani la. Immediately kuze umoya engcwele. But bobani la. Ngoba sekuze ini? Umoya engcwele. Kodwa bebakhuleka, umkhuleko wabo ungathinti labantu, But the moment the Holy Spirit comes, boom! Who are these people? But are you now? Ngobani la? Ngoba sekuze ini? The Holy Sekuze umoya Spirit. ingcwele. You can be praying as a church, praying as umzalwane mara ungakhosi Uyakhuleka attention. njengebandla. If it doesn't cause attention, it's Uma not from God. ngabukwa cha. Yonke into kaNkulunkulu yenza amehlo ajike wonke. What is Yabukwa. this? Yini lokhu? Yini lokhu? Bazibuze. Because uNkulunkulu. Once wangathi ngiyayazi akusuNkulunkulu. Yeah. Yonke into eyaziwa umuntu akusiyeka kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu indlela zakhe wangathi ngiyayazi akusiyeka kaNkulunkulu. Into kaNkulunkulu ayaziwa. Inew every day. Ihlezi intsha. Every day uNkulunkulu uzambula ngobusha bakhe in a different way. If sifuna ukuya esontweni sifuna lethu ukuthi baba siyathandaza.
Yagazi lokho. Sathandaza baba. Phelile isonto bazalwane singahamba. Without the Holy Spirit. Mele sihambe inhliziyo zethu ziphukile. Uphi umoya engcwele. Uphi ini? Umoya engcwele. Singakakubonanga sikho satisfied. We must see you. Fanele sikubone. The pieces of 1 John 18 sikhuluma ngalo simthintile. Hayi lo simzwile. Lithi lesikhuluma ngamo lo simthintile esimbonile. Esimbonile. So this is what must happen. Yilokhu kufanele kwenzeke. Angeke ushumayezwe ngoJesu oshunyayezwe ngaye. Uzoshumayela uJesu ombonile. Yeah. Bayingaka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. La sometimes ziyabuya kukungena iSunday school intercede yona. Ibamba intercession 2 hours 3 hours thanda zebona lapha. Asibavalele ngaphandle bona lapha. Bashaya. We're going to start a Zoom program every Saturday. Kuba ne Zoom program, they will be on the screen. Bazoba live, bayashumayela, bayathandaza every Saturday. Saturday yabo. Nibathengela ama data, nibaboleka ama phone, nithenga nezistick. Bakhona ukungena. Because ziyabuya la ezikolweni ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu these children will be destroyed. Bayobhujiswa labantwana ngaphandle Kumele kwezwi sibakhiphe likaNkulunkulu. ngezwi, sibakhiphe busy ngomsebenzi kaNkulunkulu. Babalekele ini into zasezweni. Into zezwe. Yeah, give them. Sebayaphupha yabona. Sebayaphupha labantu. Umoya ngathi uyaba hypnotize. Angathi kunento abahypnotize no ulo mntwana. Akusimi. Wake up. You are free. You are free. So God can put you into rest. God can make you to sleep. Angakwenza ulale Njengoba uphumule. wenza yabona umunye uzothi ikuphi eBhayibhelini uNkulunkulu wenza ukuthi Adam ukuthi alale. Wamlalisa. God put a man into deep sleep. So if you have the same authority, same dominion, Umunalo you can go and say sleep. Ungasho nje ukuthi lala. They will sleep. Bazolala. Because your Father in heaven can do it. Ngoba ubaba wakho sezulwini ungakwenza. Now uthe uzoyenzani? Uzoyenza. Uzokwenza. Ujesu uthi ngokwenzile nokwenza. Uthi futhi ningayenza even worse than lokhu mina nokwenzile. Ningenza okungaphezulu kwaloko enikubonile ngikwenza. Mayisonto namuhla lime kuphi? Ratatatatata. I see a car, I see a house, there's greater works. Kunemsebenzi engaphezulu kwalokho. Greater than prophecy, greater than deliverance. Engaphezulu kwesiprofethi When the nokukhuluma. Spirit of God manifests to reveal Christ. Lapho umoya kaNkulunkulu uzibonakalisa khona ukuthi umbulu uKristu. Thatha ingelosi le zizobonakala la. Ubona umuntu adensa njengengelosi. Hayi leyo practice, adensa njengengelosi. Ezwa yini? Umoya engcwele. You get it, ne? Father, I declare the angelic spirit. Angelic spirit. Angelic spirit. Angelic dance. Angelic dance. Angelic dance. By practicing. Angelic dance. Angelic dance. Angelic dance. Oh, look, she's new. She's new. Angelic dance. She's new. Huh? She's new. She's new. Angelic dance. Did I touch her? No, come on. I didn't touch her. Akaze ngimthinte. Angelic dance. I didn't touch her. Azange ngimthinte. Angelic dance. She's new, ne? Qedukufika namhlanje. Sleep. Walala. She's new. Qedukufika namhlanje. Uzothi hayi mhlambe lapho unabo umusha. Nangu le. Qedukufika namhlanje.
What authority do you carry? uphethe liphi igunya Must be na the authority of God. fanele kube igunya likaNkulunkulu For I will give you power and authority. ngoba ngizomnikeza amandla negunya Good man, khuluma nzwakane. Hayi bandla likaKristu alivuke shena. uNkulunkulu kulingafuna ukukenza la emhlabeni. Sikubambile, siyazibambezela. Simile sibhizi sikhuluma imibhalo njalo. Njalo uJesu uthi nibhizi nifuna nokuphila embhalweni. Mara nako kini ukuphila. John chapter 5. Uthi nenzani? Uthi nibhizi nifunda iBhayibheli. Nifuna nokuphila. Uthi mara ukuphila nako kini. Read John chapter 5 from verse 38 wehle nayo. Nawufika ekhaya. I love Jesus Christ. ngiyamthanda uJesu I love Kristu my Father. ngiyamthanda ubaba wami Thank you, Lord Jesus. Free, all of you, free. So just believe. As we go to prayer line, sokhulekela it's the hand of Jesus touching you. It's not me. I'm just a vessel. mina ngisetshenziswa I don't have power to heal. anginawo amandla ukupholisa I don't have power to deliver people. anginamandla ukukhulula abantu It's only Jesus who lives in me, kungoJesu nje who engisebenzisa can do it for you. ayenzele wena I don't have power to bless, anginamandla okubusisa but Jesus has got power to bless. ngoba uJesu yedwa namandla okubusisa So he's the one who's going to touch you. nguyeke He's the ozongithinta one who's going to heal you. nguye ozongipholisa Don't see me. ningaboni mina I disappear. mina Let ngiyanyamalala Jesus manje. be seen. makube uJesu obonakalayo glory to Jesus